Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi ngaleli thuba ngalomzuzu ngalesi sikhathi ngaleli hora. Sibonga uNkulunkulu omuhle othandekayo, umdali wezulu nomhlaba, umdala wensuku, ithemba lethu, umninimandla wonke, oyikho konke kukho konke ngekhathi zonke, osilondolozayo, osithandayo, osibekelayo, osipha impilo, osipha ukudla masilambile, osipha uthando masilidinga, osipha ukuthula masikulangazelela, osipha ububele, osipha ubuvi, osipha konke esikudingayo ngesikhathi esifanelekile nenjabulo. Kuphela masizoyifuna enkosini, singayifuni ubumnandi besikhashana, singayifuni ngemali, singayifuni ngezinto eziphathekayo, singayifuni ngabantu, siyifune kuye uJehova ngokuxhumana naye, ngokwenza okuthandekayo nangokusizwa nguye Jehova ngaso sonke isikhathi. So kubalulekile abantu baNkulunkulu ukuthi sazi siqonde ukuthi konke kuvela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, ngoba yena umkhulu ngaphezulu kakho konke, uJehova umsindisi wethu, futhi uhlalele ukuthi asisize nathi asisindise kukona konke ngezikhathi zonke. uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu uyasindisa, uNkulunkulu uyathanda, uNkulunkulu uyabekezela, uNkulunkulu ukwenza konke kukho konke ngaso sonke isikhathi. So abantu bakaNkulunkulu nje zocela nje sikwisihloko sithi isitha nemimoya kuyakusebenzisa konke okuvumayo, isitha nemimoya kuyakusebenzisa konke okuvumayo. Kahle kahle lapha emhlabeni, it's all about using everything evumayo. It's all about using everything ezonikeza i-allowance, ezonikeza i-authority, ezonikeza ukuvuma kwakho. Cause in most cases ukuze omunye aze avume kuyaye kuthatha ukuthi asatshiswe, ngithi kuyaye kuthatha ukuthi enziwe athuthumele khona ezovuma. Nazi izangoma ukuze baze bagcine bevuma lapha ukuthi bamukele idlozi, kudinga ukuthi basatshiswe, babasabisa kuqala, babaginqele imoto, babenzisa ukuthi nokuthi umntwana, if ubaba thizeni, whether is stepfather or umalume or ubani, kumele amsabise kuqala ukuze azokwazi ukuthi angene kuyena amdlwengule. Athi lalela, ngiyakuphanisha, lalela uma watshela umuntu nje ngalento engiyenzile siyayijabulisa nanani, ngizokubulala, ngizokwenza ukuthi. Uyamsabisa enzela ukuthi avume umntwana athuthumele angene ngampela ekhumulile impahla zakhe ngena naye embedeni. Kudinga ukuthi amsabise kuqala, amenze athuthumele. Kudinga ukuthi sithe sikusabise kuqala khona uzosaba ukuthi mengaqaqa lesi zilo sami, mengaqhubeka ngazila ngizofa ngampela. There is a way efear ekutshalwayo ojovwa ngayo kuqala, so that uzothuthumela ebese uyavuma owenza something. Because kugcina ukulala ekuvumeni kwethu ukuthi uthe yebo noma wathi cha. So ngaso sonke isikhathi yonke into isetshenziswa ngokuvuma kwayo. Kufana noKristu umdali wethu, umholi wethu omuhle kakhulu esimthandayo, wasebenziseka wakufeza konke ngokuvuma kwakhe, ngokuvuma ethobela intando kaNkulunkulu, waphila ubuzulu ezweni, wayiphila intando kaNkulunkulu, waphila ubungcwele, wavumela konke. That is why ukwazi ukwenza izinto ezinkulu, ngoba wayevuma. Asimtholanga ngelinye ilanga enenkani, asimtholanga ngelinye ilanga entamolukhuni, asimtholanga ngelinye ilanga egoloza, asimthola, but wakwenza konke, elapha, esindisa, ephulukisa, evusa abafile, eshumayela, efundi, ekwenza konke ngokuvuma kwakhe. Thina abantu baNkulunkulu sihlalela ukwenzani njengamanje lesi sikhathi sokugcina? Sihlalela ukuthi sivume, sidedele umoya ongcwele, simvumele khona nathi sizosebenziseka ukwenza intando kaNkulunkulu, sizosebenziseka ukwenza ukuthandeka enkosini, sizosebenziseka ukufezekisa icebo likaNkulunkulu. Kuzodingeka ukuthi uvume ngezinyawo zakho. Usho njalo incwadi yezikhali zamaKristu, incwadi yabase-Efesu chapter 6, ukuthi kumele uhlezi ulungile wena, izinyawo zakho uyoshumela izindaba ezinhle zikaNkulunkulu. Wonke amakhola kufanelekile ukuthi abe ukukhanya kwezwe. If ukukhanya kwezwe, you need to be the light ngazo zonke izindlela. Ube utshengisa ukulunga, wabela abantu, usize. Kumele uvume ngezandla zakho ukuthi ngesandla sami ngiyapha omunye umuntu. Uvume ngenhliziyo yakho ukuthi ithanda uJehova yonke. Uvume ngezindebe zakho ukuthi ushumayela izindaba ezinkulu zikaNkulunkulu, whether uyaprofetha, whether uyakhuleka, whether wenza, uyavuma. Whether uzila ukudla, uyavuma ngomzimba wakho ukuthi cha, akuzohlala lutho ukudla njengamanje la. You are allowing, ngokuvumela uNkulunkulu ukuthi akubuse, ngokuvuma ngayo yonke into, because yonke into ithatha ekuvumeni kwakho ukuthi uthe yebo noma cha. You have a choice ngaso sonke isikhathi. So it's unfortunate ukuthi sitha nemimoya nako kwenza okufanayo. Kuyakusebenzisa okuvumayo, kuyakusebenzisa ukunikeza ithuba, kuyakusebenzisa ukunikeza intuba, kuyakusebenzisa ngendlela okuthanda ngayo.
Siphela esikhathini lapho khona abantu abaningi bebuswa imimoya eminingi bantu baNkulunkulu. Because kumele sazi ukuthi yonke into ekhona lapha emhlabeni ingumoya. Yonke le mimoya umoya loyo. Wonke umoya oxokozela uthola niyaxabana, umoya uvumile ukuthi ngale nkathi esho amazwi nawe ufuna ukuthi uphikise, nibele niphikisana, seniyaxabana, nibanga leyo nto bese niyahlukana. Okuyisithelo senyama, ukwahlukana, uxokozela, uxabana, ukwalana. Uvumele lo yamoya, that spirit sokuthi sinenze ukhuphukelwe igwebu, ushiselwe, uthi ngathi ngamshaya ungijwayela kabi. Bese nje njani bese uvumela lowo moya loyo. Kuba kuwena ukuthi uyavuma noma cha. Because yonke into uyangokuya uzijwayeza. So yonke into engumoya isibuso spirit somona esokuhleba, esamanga, esemidlinzi emibi. Ispirit sokuphuza, sokubhema, esokufeba. Ispirit sokuvila. Because umoya ongafanelekile ukuvila. Ispirit sobungqingili. Izitabane lezi. Imoya kuningi kwahlukahlukene abantu baNkulunkulu siphila emhlabeni omubi nje kamanje ongcolile. Umhlaba Jehova usungcoliswe kakhulu izinto eziningi ezinengekayo. Because these spirits they just come and use ngaleso sikhathi, and then wena uzosala enyameni usala ungcolisi lo mhlaba because mase usuphuzile usuyahamba usuyachama ke manje usuyahamba usuwenza noma yini ke manje ngcola umhlaba kaNkulunkulu. Uyafeba uyazingcolisa. Uzingcolisa ngaphakathi, uzingcolisa ngaphansi, uzingcolisa suhamba ushiya all that dirt. You are busy masturbating, uhamba uchitha ama sperms wakho nani kuningi. Ngcolisa umhlaba kaNkulunkulu. Wenza unengeke ngendlela yesimanga. Bese kugcwala ububi ke, kugcwala ububi. So uma sekuza ngakwemimoya abantu baNkulunkulu, ukulinga nazo zonke izenzo zokungalungi, uyathola ukuthi isitha siyayisebenzisela simthandayo ukuthi simsebenzise ngaleso sikhathi. And it's even goes to an extent ukuthi sebenziseka even the animals. Thola ukuthi isilwane sizovele sibe manifested ngaleso sikhathi sibe nobudlavini. Lapho athi umnikazi waso yazi lesilwane asibehave angiyaqala nje ukubona ibehavior yaso angikaze nje mina ngisazi ngiyazi nje yami ilungele, ngiyazi nje yami behavior, ngiyazi ukuthi mangayikhuza nje ngathi hayibo sport ngene endlini sport phuma eminyango sport enza ukuthi athi ngiyaqala ukubona enza kanje, ngiyaqala ukubona ngibona ingangilaleli ngale ndlela, ngiyaqala ukuyibona ikhonkotha ngale ndlela, ngiyaqala ukuyibona yenze zonke lezi zinto. Why? Because there is that manifestation of that demon or that spirit ngaphezulu kwalendalo ngokuvuma kwayo. It's unfortunate ukuthi isuke inga-understand yona ukuthi ivumela into engamele ngabe iyayivumela. So umoya obudlova ungene in that dog. Kufikile umuntu kaNkulunkulu in that house. Umoya obudlova ungene kule nje. Umenze ufuna ukuthi deal nayo so that lo muntu kaNkulunkulu engeze lethe iqiniso lapha ekhaya. Engikaze abenze baphulukiswe ngaleso sikhathi. So isithe sisebenzise ubumnyama, sisebenzise simanifeste, senze ukuthi lento ivuke lo savage bese ifuna ukuluma lo moya lo muntu kaNkulunkulu ngaleso sikhathi. Azathi umuntu ngeke injama ibehave kanje. It's like umntwana ekhaya. Waziwa njengengane ephethe kahle, ayikaze izwakale noma ibonakala yenze kabi, ayikaze kuthiwa intshontile nani. But kufika i-complain with full proof enobufakazi ukuthi yazi intshontile. Into kaSibano mhlawumbe azavume naye uvuma ukuthi yes ngikuthathile ngempela because they were used by that spirit ngaleso sikhathi sokuntshontsha ukuthi hayi uthathe uyedinga uthathe. So ungene umoya wokweba ngaleso sikhathi wafike wahleba because ufika uhlebe ezindlebeni kumntwana ukuthi ukwenze you can do it ngeke abone futhi nje ukujwayela kabi nje siswa kubuye yamdayisela kodwa umnyeza imali encane kangaka ikubambe le ngeke ayazi akwenze lokho. Inkinga ngempela ukuthi le mimoya ikhuluma and especially lesikhathi siphila kusona nje manje uNkulunkulu etshala kimi namhlanje ukuthi engifundisa kakhulu ukuthi ikhuluma ezinganeni manje ingane ayazi lutho, ingane ayiqonde lutho, ayikakwazi konke okuhle nokubi. So if that spirit sizokhuluma enganeni, obviously ingane izokuthobela lokho. It's like ekhaya ubaba unemthetho, umama unemthetho.
Kodwa ingane itshelo siswayo ukuthi hayi asikwenzeni ukuthi ayikakazi angithi ayikakazi imithetho yabazali. Isazi ukuthi le wetshelwe kona iyakwenza because usisi hlesibo beyaleziwe ukuthi kube yena otshela ingane into okumele iyenze. Yena vele ayitshela into errong. Izolalela lokho. Ethi sisi asihambeni ebusuku ngoba nakho abazali abekho bayemlindelweni asihambeni. Because ayikakaqondi. Kanti abazali abayifuni leyo nto. Kanti abazali bayayinyanya leyo nto. So kubalekile abantu baNkulunkulu sorry. Ukuthi ngaso sonke isikhathi siqonde ukuthi imimoya esisebenzisa esingena idale inkohli idale uxokoze idale uqheke idale zonke izinto ezingekho right. So izokhuluma enganeni, ikhuluma enganeni esencane. Obviously izokwenza lokho because iyathoba. Now the spirit senkohlisa samanga. Sizokhuluma enganeni na 10. Uyizwe ingane iqamba amanga hawo. Wazi uqamba amanga because into ikhulume kuyona. Yona iyathoba iyalandela because ayikakazi nokuthi uqamba amanga into enjani. Ayikakazi ukuthi lento eyenzile irong. Ayikakazi ukuthi kumele because that is why abantu baNkulunkulu ethi uNkulunkulu khulisa umntwana ngendlela ayoba ngeyayo. Isaka 22:6. My mom used to love that verse a lot. Khulisa umntwana ngendlela yokuba ngeyakhe. Uthi noma esekhulile angasuki kuyo. Mukhulise ngendlela ezohlala kuyena ngaso sonke isikhathi. Kuthi noma kwenzakalani umntwana angasuki kuyona le ndlela. Tshela semncane. Tshele samncane. 3 years. Ingane ikhulunyiswa ngisho isaseswini. Sheshe ukhulume naye sancane. Akwenziwa lokho. Ziyawashwa izitsha. Kuyaphekwa. Iyandlula umbhedo. Hayibo mntanami ungakuthathi lokho. Ungayithathi into yomuntu ungayicelanga. Ungathathi ukuthi ungagange. Ungalali lethe ebusuku. Ungayibuka into kuningi. Umkhulise. Iqhutshwe ingane yenkonzweni ngenkani. Iyazi ukuthi la ikhasi yakholwa. Iyazi ukuthi la ikhasi idla kanje. Iyazi ukuthi la ikhasi it's unfortunate nje manje isikhathi nesisiphila kusona. Ingane sezikwazi ukubatshela manje abazali as good as 10 years. Sorry. Siyazi umtshela ukuthi uyangihlukumeza wena. Ngeke mina ngize njalo nje ngiyo enkonzweni la ekhaya. Njalo nje kwenze ku 1 no 2 no 3. Because the spirits are all over. They have taken over kids, taken over umhlaba wonke, taken over abadala abancane. They have taken over everything. Bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Aziyazi izinto eziyenzayo le ngane. Azazi ukuthi le mimoya ezilandelayo imimoya enkohliso kangakanani. Ayazi ingane ukuthi lo moya lo wamanga umoya ongekho right kangakanani. Ayazi ukuthi lo moya ungahloniphi uzonciphisa insuku zayo kangakanani. Azazi lutho. And if umoya wenkohliso izokwazi ukuthi ihlula abantu abadala, libe lokukhuluma amanga nakuwena umuntu umdala, libe lokutshela ukuthi izibulali uwena umdala, uzugcina usukwenzele ngempela. How much more enganeni? How much more ku 12 years? Mokwazi ukuhlula umuntu ona 47 agcine sehengile ngempela. How much more ku 12 years? And sesiyathola manje ukuthi kuyenzeka ingane na 12 years ilengisi ihenge. I've heard one story like that. Yayihengi ingane. Nganje yini lengaka engasithwala ithwalwe umntwana omncane as 12 years ukuthi sengazazi lengisi azihenge. Ile mimoya lena. Isitha nemimoya kuyayisebenzisela okuvumayo. But inkinga laba abancane abazi ukuthi laba bakuvumayo iloko kumele bakuvume yini noma cha. Nempela kusemqoka abantu baNkulunkulu ukuthi kunxuswe kukhuleke bakhulekele abantwana, banxuselwe abantwana. Inxuselwe imindeni not just abantwana, nxuselwe bonke abantu bakhulekele because imimoya isabalele igcwele. Konakele emhlabeni and futhi kuya ngokuya kuba worse usuku nosuku insuku zonke zokuphila kwethu. Masiyalisiseke abantu baNkulunkulu. Masixwayiseke, masisizeke. Njengoba siyala nje uPaul mayelapha eGalatia ukuthi hambani ngomoya ningahambi ngenyama. Futhi singayinakekeli kakhulu inyama kuze kuvusa izinkanuko zayo. You are busy feeding inyama yakho njalo. Yonke izozivuka inkani ukuthi mangikhanukela ukuthi ngiyakuthola, mangifuna ukuthi ngiyakuthola.
ngoba yona ihlezi ikhanukela ukuthule kwalapha emhlabeni, whether ukudla noma isiphi isithelo senyama esikhona encwadini yabaseGalatia chapter 5. Ngakho-ke masiqaphele ukuthi singayinakekeli ize isibuse inyama, ize ibe ngaphezulu, ngoba ilapho khona kuzoba nethuba elihle lokuthi ugcine usuwelele esonweni. Ngokuba kuzokwenzeka lokho noma ikanjani, inqobo nje uma umphefumulo enganakekelekile phezu komoya, phezu kwenyama. You need to grow in your soul, grow spiritually. Khona uzokwazi ukuba namandla ukulwisa inyama, ubone noma usuthi njengamanje sigijima sihambe ey'nkanukweni, because you are grown, you understand ukuthi inkosi uJehova umdali wezulu nomhlaba yini akayithanda, yini akayizondayo. Grow in your soul, grow spiritually, so that uzovuleka amehlo ukwazi ukubona zonke izinto. Ngoba ikona okusemqoka phela indaba enomphefumulo wakho phela, ukuthi uyophelelaphi ngelinye ilanga, uyophelelaphi ngalona usuku, kuyokwenzakalani ngawo. Izenzo zakho manje zizokulidela kuphi, ukuvuma kwakho manje uvumela kuphi, kuzokusiza ngani, konke okukhandlekelayo emhlabeni kuyikona kuphi. So kumele sidle ngendlela efanelekile, singadli noma sisuthi, ngoba sivula umnyango wezinkanuko eziholela kuphi, esonweni, ukuthi zisengami ebese senza ongafanelekile. Bantu baNkulunkulu, isithe siyayisebenzisela bonke abavumayo, siyayisebenzisela konke okuvumayo, whether it's an animal, sishintshe sibe savage ukuze kuvimbezeleke icebo laNkulunkulu, whether it's umuntu ashintsha vele acasuka dini athi hayi mina ngibhize kabi nje, ngicasuke kabi mina ngokuthi, bese liyavimbezeleka icebo laNkulunkulu. Kanti kufika isithunya sizokushumayeza, wena uvele ucasuke ukuthi hayi wazi wangidina nje, wafika nje engilambe kanjena, ngicasuke kabi. Which is which? Wenza kuphi? Uphila ngayiphi indlela? Uhambaphi? Uzosetshenziswa ubani? Uvumela bani ukuthi akusebenzise? Kubuhlungu nje kamanje ngoba lemimoya engena ngisho ey'nkaneni zingazi lutho. It's very pity, unfortunate, and very, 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 I repeat, very painful. Kodwa-ke kuzomele ukuthi sibuyele kuJehova, sithembe yena, sikhonze yena, simnxuse ngokuphelele ukuthi asengami, sihlale ebukhoneni bakhe, sihlale ebungcweleni bakhe, senzeni intando yakhe, sipheleliswe, siphulukiswe ngokuqonda nangokuqikelela nangokuphikelela ekwenzeni intando kaNkulunkulu. Pray about everything ofuna ukuyibona empilweni yakho. Pray and wait ukuze uyibone ngempela. Pray and wait ukuthi uNkulunkulu akuphulukise. Pray and wait ukuthi imithandazo yakho iphenduleke yonke. Pray and wait ngokukholwa nangethemba eliphelele enkosini, ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba uthi masethembe yena ngazo zonke inhliziyo zethu, singanciki ukuthi uqonda, simazise ezindleleni zethu zonke, uzaqondisa imikhondo yethu. Zakha 3:5. Ngabe uyamthemba yena uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho? Ngabe uyamthemba yena uJehova ngawo wonke amandla akho, ngawo umphefumulo wakho, ngaso sonke isikhathi sakho? Ngiyamthanda yena ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke. Kulala kithi ukuthi senzane, sikhethane, sihamba apha endleleni ukuze sobona kusasa ukuthi kuzokwenzakalani, sizobona imiphumela yezenzo zethu zanamhlanje. So inkosi nje benani inibusise kakhulu lowo nje umyalezo omfishane engifisa ukuthi uNkulunkulu belibelitshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi isithi sibhizi siyakusebenzisa konke okuvumayo. Vumela kaNkulunkulu kuphela, vumela okuhle kuphela, ngoba uKristu Jesu unqoba konke ngoyebo nangoqhabo. Vumela konke okuhle, qabela konke okubi, ungaze uzukujwayele, because yonke into uma ulibele ivumele ugcine siyinjwayelo, ugcine siyinomo, ugcine usuyenza noma ungasathandi, uzitshela ukuthi uyayithanda. So asingajwayeli lutho, bese sitshele uJehova, sithabe ebukhoneni bakhe, sizithabise
ngomthetho wakhe ngaso sonke isikhathi. Nkosi nje benani, busise kakhulu, inqinise njalo. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ngicela nje sidlulise nakwabanye abathola ukuphulukisa nokusindisa ngoJehova sithandayo nosibekelayo njalo. Ezinye inkundla zokuxhumana khona nje uTikTok uLihle Ithemba, and Instagram Lihle Ithemba Wendy with IE Mzobe, and then on Facebook Lihle Ithemba Mzobe. Nkosi nje benani, niqinise kakhulu, nisibekele, niphilise, niphulukise kukona konke. Nihlezi nazi ukuthi nayo imimoya busy yasebenzisa bonke abavumayo, but wena uvumela bani? Udedela muphi umoya? Udedela ziphi izenzo? Udedela kuphi okuhle? Udedela uJehova umdali wezulu nomhlaba athwale impilo yakho, abe nawe, akusibekele, akuphilise, akusindise, bese wenza intando kaNkulunkulu, usaphila, usanethuba. Nkosi benani manje siphakade. Amen.